Sibingelela umphakathi wonke waseBaqolusini egameni lika Kristu Jesu Nkosi uBishop Z.P Nkosi lo webandla iGod's Kingdom Church khona la eFriday sisemkhosini wephasika la sihlanganyele namabandla iFountain of Life Family Church eholo umfundisi Mkhwanazi kanye neFriday Grace House eholo umfundisi uMtungwa. Siyambonga uNkulunkulu ngesikhathi esihle sibe naso kulezi inkonzo kusukela ngolwesihlanu namhlanje saba nesihambeli sethu esikhethekile usobaba wedolobha ubaba uMkhwanazi umeya waseBaqolusini. Sibe nesikhathi esimnandi ibandla lakhekile kwezikamoya lakheka futhi nangokwezempilo nje besinabazona abaningi abafundisayo nabashumayelayo la kanti bafundisiwe abazalwane baqwashiswa nangezimo ezithinta impilo okuhlanganisa isifo secancer umdlavuza kanye nama drugs lana asemoshe izwe lakithi. Siphuma kulomhlangano sesiqwashile siyokwenza umehluko emphakathini. Siyakholwa uNkulunkulu uzosigcina sibusise nangonyaka ozayo siphinde sihlangane futhi. Amen.